labantu siphila nabo kulesikhathi esikusona bahlula ngisho unyazi lwezulu. Kodwa kufanele seluleke. Amen. Ngikhumbula ngomunye unyaka abantu abasha isinabo la ngaphakathi la endlini. Sambile kuJuly siyakobheka insimu kaNkulunkulu emakhosazaneni phezulu okuhlola amakhosazana. Ngingomunye kulowo msebenzi. Amen. Umsebenzi wokucaya okhipha nezulwini. Lo msebenzi uyamkhipha umuntu ezulwini. Kakhulukazi kowenzayo. Sobe sesiyehla namakhosazana. Ntambama sesiza kumnikazi. Masifika kumnikazi wabe secela lesi sihlabenele sisihleli phambi kwakhe nazo. Sesithi baba naba sibalethile ngoba masizovuka ekseni siyokwenza lo msebenzi ubaba uyasibiza seluleke. Sineziluleke esinokuthixo zalomsebenzi. Uthi ubaba eseluleka sehlabelelile lesihlabelelo antaka usiyawaluleka amakhosazana ubaba. Uthi makhosazana ningavumi zintombi zaseNazaretha ukuba iground laselokishini. Salalela nathi sathi ngabobaba uthi uyazilwiswa. Wathi iground laselokishini bonke labadlali enibabona bedlala emathimini amakhulu oKaizer oPirates oSundowns abanye baze bathenga amathimi amakhulu ngisho phesheya kwezilwandle baqala egroundini laselokishini. Amen. Wathi linjani iground laselokishini wemakhosazana? Wathi linje. Shamazi baba. Wathi iground laselokishini umuntu ugqoka noma isiphi isicathulo nasekhaya noma eliphi iteko umyadlane ngeenyawo. Abanye babophe amabhole phepha plastic, abanye bathenge noma eliphi ibhola bese beyakhahlela lapha. Lela ground alimentenwa alitshaliwe utshani obuhla lichelelwa akwenzeki lutho nje kulona. Kodwa kusalayo abafana bayadlala ibhola. Amen. Wathi kuze kube khona nabakwara kakhulu khona laba bagcina sebeze bathengwa amathimi amakhulu. Wathi ke makhosazana kodwa mukho ngeke uzuzwe kuthiwa umdlalo wethimi enkulu uyakodlala kulela ground laselokishini eliqothukile edlala abafana abancane mabebuya esikoleni. Kusho baba. Wathi ke nawe enkosazana wathi bazokwenza iground laselokishini oncathi bayakuthanda kanti bazofunda ukugenda ibhola ngawe. Masabe right bese bethatha intombi ayimisela ukuthi yoba unkosikazi wakubo engade practice ngawe ngisho amazonya sizulu. Ngithi ke kunina amakhosazana ningabi amaground aselokishini. Amen. Umuntu meza kwena ethi uyakuthanda ucela nithandane naye umbuzo ukuthi ungithandelani. Thina sikhula kwake kuthiwe ubombuza ukuthi uhloseni ngami athi ngifuna sithandane. Babetho auntie thina mayibisi asothi mina angiqomi ngiyagana. Amen. Inkosazane ayijoli ayiqomi iyagana. Ngoba kukhona isigaba sentombi nesigaba senkosikazi. Luthe unyazi lesigaba esiphakathi nendawo ngesingayo ufisa siphele. Laba abakhona befisa kuba bokugcina. Intombi zentethelelo sibekelwe ilimit kumanje. Unyazi ushilo thalala lwathi belifisa ukuthi lentethelele khona njengamanje. Ithi mayigana yonke
iphela kuba amakhosikazi ingabe sisaba khona lesigaba. Amen. Ngiyacela makhosazana ukuthi unyazi lwezulu njoba lufisa ukuthi into ethelela ingabi iningi kangaka kuleli bandla. Phela bekho abantu abazoyenza ibe khona ibeningi. Inini amakhosazana enizovuma. Amen. Ngomunye unyaka ubaba uMkhwanazi umshumayeli lowe nabashu waseMtuba wathi umsebenzi wenkosazane ukubaleka, umsebenzi womfana ukuyijaha. Wathi njoba nibabona nje bona bayajaha, bajaha nina okwenu ukubaleka unqabe. Ungasho ukuthi angithi bo uyena ongenzise lento. Amen. Ngiyamcela kuNkulunkulu makhosazana ukuthi nibe njengentombi kaJafethe. Intombi kaJafethe uyisiwaye empini wacela uNkulunkulu ukunqoba. Wathi uyongenzelana, wathi ngokunika okungihlangabeza mase ngibuye empini. Wahlangatshezwa inkosazana yakhe engamazi umuntu wesilisa. Ishaya isigubhu ibona iyashila ibuya. Uyise wawa phansi wadabula ingubo. Yathi yini baba? Wathi ngenzile isivumelwano. Wathi sithini? Wathi ngithembisile. Wathi ungasiphulisa ithembiso sakho kulungile baba, kodwa ngiphe inyanga ezintathu ngihlale nontanga yethu ngivalelisa uNkulunkulu abesenza enivumelane ngakho. Wahlala nentombi yayihlabela lesihlabelela intombi ivuma ukufa ibomnikelo kayise athembise ngawo. Amen. Asibene nesibindi ke makhosazana. Ngibuye nginiyeke intombi Hlayisuthi ngiyacela. Hlayisuthi ngiyacela, ngiyazi ukuthi nina nithi umfundisi ulindwa ngeculo. Amen. Angithi mawinsizwa ungakabi nonkosikazi yaseNazaretha awulala ulwenza ucansi. Angithi kodwa ngithi niyahluleka bese sithi sizothola esizokushuka nje. Sikushuke silinde ukugana. Amen. Nangesikhathi kukhona osumkhethile ebhentsini kukhona lo linde ngaye. Hlayisuthi icala lelo uNkulunkulu elikhulu. Ungasufe usuhambe kakhulu nalokukhola ukuthi izulu ungaliboni. Amen. Ngoba walinda ngomuntu owawumazi ngeke uzumthatha. Inhliziyo yakho nje kujuleni wawazi ngeke uzumthatha. Kodwa wawuxhaphaza umzimba wakhe inkomo ikayise. Wathatha inkomo yonkosikazi eyodwa. Unkosikazi unenkomo eyodwa enganeni. Phaqa. Wayithatha wazi ukuthi ngeke uzuyikhiphe. Isono lesinyembeza lo unkosikazi. Ingabe mangaka amakhosikazi akhalayo akhalele inkomo zakho zawo ezathathwa wena. Niyabakhohlisa bakhohliseka. Kodwa nelotshwe icala. Abanye benu ngeke babathola abantwana eganeni kabo. Kanti nithwele imqholiso emizi yabantu. Emzini omuntu makwenakela intombi angikhulumi ngokumethisa ingane yomuntu. Intombi yone ubuntombi virgin. Eminye imizi idalwa zakhona iphuma ihlale ngaphandle. Khona imizi enganawo amagceke enganawo amadlozi. Akhishwe yinina Hlayisuthi. Angeke ngize ngiyithathe intethelelo kodwa une-10 siyakhandwa wena. Ngoba le iyabonakala. Ngithandane nentombi engakholwa Hlayisuthi. Zikhulelwe ihambe zokwenza ama-abortion. Uyobusa hambe ufuna umsebenzi wenzana kulungile utho kanti unezingane zakhe evutha kubhayela. Intombi yakho le yayingakholwa ukuthi ulinda intombi enansuku ehlaza uyilinde ngentombi engakholwa yasikhipha isisu sakho. Cela uNkulunkulu ezakukhumbule. Njengoba nibadla ngicela nibasho ushamba nikhumbule. Ngicela ushamba nilekelele Hlayisuthi. Anipha amandla. Amen. Siyahamba nje siyohambweni yongihlupha. Abanye nje abalihamba uhambo bayangibona. La kuphela khona intombi iqala oma. Yimina engenza igebhu ngivulela oma indlela enhle ngiphusha intombi ukuthi zihambe.
ngihlushwa yini nanhla isuthi ngiyanicela uNkulunkulu namhlanje ungisizile nginika lethuba ayithi ngicelile kodwa liyehlile nje sengithi angitsebenzise zingibuka kambi insizwe endleleni zihamba namakhosazana zixoxa abangasile kahle emakhanda bathi bongani uJehova phambili abanye bashaya ithuluzi kukhona abahamba bexoxa nezintombi futhi yabona ukuthi bayazana intombi lezi igqoka kahle amahiya amahle zimeshe ziphatha amathawula ezivamise ukuhlupha endleleni ubona inkosazana ekubuka kabi bona inhla isuthi kubuka kabi shambo ihlukanisa ngamabomu lento masamba endleleni umuntu wesilisa mephakathi kwabesifazane uyenakala umkhumbi kaNkulunkulu ifoto lasezulwini liyenakala amen khona nabashu xolisa ukudla isikhathi khona nabashu eyintethelelo amen lokho ngikushoyo ngiyazi nizokuhlaziya mina nginayo inkinga ye drink vele sesibadala seyigulela sinoshukela asayiphuzi ngeke ngincenge nje ama drink lalelani bantakwethu ngomunye unyaka yathi inyanga yezulu ibona isigodo esikhulu sidwela amaNazaretha ehlenyuka bafika abanye bawela abanye behle benyuke wayesiyabuthi lamaNazaretha amaningi kangaka enzani kwathiwa lamaNazaretha yilaba abantu abangasinikela isefungo abanjani na yilamakhosazane angawuhamba u14 azelele emakhaya nalezi insizwa ezinengane inkosi uBombela nenkosi Ilanga baze bashintsha ibhantshi umuntu onengane owesilisa owesifazane onengane engashadile wayehlala ngaphandle wayeza esontweni kodwa ehlala ngaphandle wawungaweqa amatshu ungashadile amen kwaze kwavela isigaba sokuhlanganisa ukuthi mawuthatha intethelelo uhlanganiswe nikhiphe R6.50 R6.50 ihlanganiswe ukuze nikwazi ukungena esontweni amen ngoba uNkulunkulu ufuna abantu mabezohlanganisa umzimba bambathe ngobe yodwa azi ukuthi ubani laba nisuke ningaziwa manisenza lemkhuba yenu Ntombazana Ntethelelo ngalelo langa ubaba uthi wangena egumbini for 7 days ebuza ukuthi enze njani ngalezi izingane wakuyimpendulo uBombela neLanga bathi kuye intombazana Ntethelelo igqoka umNazaretha zishuqula iduku elimhlophe zihlambuluke ngo6.50 hlayisuthi nayo ihlambuluke ngo6.50 leza lisile emzini yabantu bangene ethempeleni kodwa bangene bangahlali phambili bahlale emuva wachaza ubaba wathi iduku elimhlophe kwintombi yentethelelo inantsuka iyona nantsuka yenu zintombi zentethelelo ayinayinikwa inkosi inyanga yezulu amen nithathaphi ukuthi ngosuku lwesabatha ngosuku lika14 ngolwesine umkhumbi kaJehova uhamba phansi siya entabeni engcwele nishuqule eminye imbala akusesiyona inantsuka yakho kube ngiphethe inkonzo ngabe ngiyahlabelela ngithi balimazile abaningi abebethi bayayithanda lendlela kodwa balimazile ngoba senenza izinto ezinhle kakhulu nithi nenzela ushembe nithi nithanda lendlela kanti seniyafa sonbuka nje endleleni nifaka oblue elinye team liza no yellow enye team iza no red kuseyona yini nantsuku ebovu Ntethelelo kuthiwa ngiluleke inabasho xolise ningayihluphi noma ningifica eceleni kwendlela bengiphephetha masamba nomhlangano ningangiphuzisi ngishamanzi kodwa okusalayo ngiyolibona izulu ngoba ngikhuluma eqiniso
Nkosi ibusise nekuzwini.